Babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova. Babusisiwe abagcina ubufakazi bakhe, abamfuna ngenhliziyo yonke, abangenzi ukungalungi, kepha behamba ezindleleni zakhe. Siye lapha ku-18. Lapha uthi vula amehlo ami ukuba ngibone izimangaliso ngasemthethweni wakho. Amen. Amen. Bazalwane, uNkulunkulu laphaya uthi babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova. Ngoba bazalwane, ngoba sikhona simelwe ukuhamba endleleni uNkulunkulu afuna sihambe ngayo. Ngathi ke siyenze intando yakhe egameni likaJesu. Singenzi ezethu intando, noma ngingenzi mina intando yami, kodwa ngenze intando kaNkulunkulu. Amen. Ukuze ezokwenza lokho engikufuna kuye egameni likaJesu. Ngoba noma ngacela noma yini, ngifune noma yini, kodwa uma ngabe mina ngithatha ngihambele yami indlela, angeke kwasiza ngalutho. Kodwa kufanele ngihambe emgodini wakhe ngendlela yakhe, ngoba yena ubekile imithetho ukuthi asihambe kanjani egameni likaJesu. Kodwa manje uma mina ngizohamba phambili, uNkulunkulu akakwazi ukulandela mina ngoba ngizenza ohlakaniphileyo. Kodwa kufuna ngihambe endleleni kaNkulunkulu afuna ngihambe ngayo egameni likaJesu. Ngingenzi okwami ukuqonda nokwazi, noma ngingenzi okwami ukuhlakanipha, ngoba kuye sengathi manje ngihlakaniphile, kanti yonke lento uNkulunkulu owayenzayo. Kodwa mina bese ngihlakanipha ngaphezulu kwaNkulunkulu egameni likaJesu. Kanti kufanele ngihambe endleleni yakhe. Amen. Amen. Uthi lapha ku-verse 2, babusisiwe abagcina ubufakazi bakhe, abamfuna ngenhliziyo yonke. Ngoba silaba bazalwane sizohlanganyela ukuthi sigcine kusho ukuthi la size esibukweni ngamanye amazwi, la sizoyibona khona ukuthi ngempela sihamba ngakho yini, noma sihamba ngezethu indlela. uNkulunkulu la uzosiqondisa. Ngakho ke omunye nomunye kufanele ukuthi acele ukuthi Nkosi, ngicela ukuthi ungisize, uthathe yami inhliziyo, yenze intando yakho egameni likaJesu. Ngoba isikhathi esiningi siye senze ngathi nje mina ke bazalwane, mhlambe ngenze nje ukuthandwa yimi noma yini nje engithandayo ngiyenze, kodwa ngibhekile ukuthi ngifuna ukuthi ngisizakale kubani? uNkulunkulu. Amen. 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 Uthi ke babusisiwe abagcina ubufakazi bakhe. Ngoba kunobufakazi, sinobufakazi bakhe thina. Ngoba silane sinobufakazi egameni likaJesu. Omunye nomunye uyazi ukuthi uNkulunkulu mina wangikhipha lapha, ungikhiphe lapha. Uyabona buningi ubufakazi obukhona phakathi kwethu. Ngakho ke kufanele ukuthi lobo bufakazi lobo bugcineke, singavumeli isitha sibukhiphe lobo bufakazi lobo. Bugcineke ukuze ngezikhathi zonke sikwazi ukuthi sihamba emkhondweni wakhe egameni likaJesu. Amen. Unumber 3 lapha uthi abangenzi ukulunga, kepha behamba ezindleleni zakhe. Abangenzi ukungalungi, kepha behamba ezindleleni zakhe. Kusho ukuthi kufanele sihambe endleleni kaNkulunkulu bazalwane, singenzi ukungalungi, kodwa senze ukulunga
phambi kaNkulunkulu egameni likaJesu. Amen. Lapha ku-18 uthi vula amehlo ami ukuba ngibone izimangaliso zasemthethweni wakho. Angeke uzibone imangaliso, angeke avuleke amehlo uma ungayenzi intando kaNkulunkulu egameni likaJesu. Ngakho kufanele ukuthi senze intando kaNkulunkulu ukuze amehlo ethu avulekele izinto zikaNkulunkulu. Abantu babone noma sikhuluma noma sihamba, babone ukuthi hayi kukhona incwadi ebhaliwe lapha yami. Bangaboni enye incwadi kodwa uma ngidla phambi kwabazalwane ngisendlini kaNkulunkulu ngizibize ngomzalwane. Kodwa mangiphumela ngaphandle kungabonakali ukuthi ngingumzalwane. Kufanele kubonakala ukuthi ngumzalwane ngoba kubonakala inkambo yami, kubonakala ukukhuluma kwami, kubonakala ukwenza kwami. Ngibe incwadi efundekayo bazalwane. Amen. Amen.